Ngibingelele futhi babukeli. Sengibuyile futhi ekhaya ngikhale egameko. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi khona nomunye ungarelate kwigameko zethu. Cha, kulokhu ke ngize nesigameko esithokuhluka. Isigameko la esifaka ugogo. Ubaba wawuma like umkhulu wayinamakhosikazi awu2, ogogo abawu2. Okay? Kusho ukuthi singathi wayenesithembu. So njengoba wayinamakhosikazi awu2, kwase kumele senze indlela yokuthi sibe nendlela yokubahlukanisa. Ugogo wokuqala, ugogo ozalo mabami. Ugogo sibili bese zala abanye osisi nobhuti bama. So sasibahlukanisa ngokuthi ugogo 1 nogogo 2. Alright. Ekhaya ke sikhonza ezayoni njengoba ngangike ngasho nasekuqaleni, sikhonza ezayoni siyabantu abahamba inkonzo. Gogo 1 okugogo wethu nje esiqale samazi engakafiki. Gogo 2 bese avakasha engangena emndenini uphelele. Alright, wafika ugogo 2 wangena emndenini uphelele. Kwaba mnandi. Bakhombisa ukuzwana kangangokuthi makibe enkonzweni bese sonke siwumndeni sigeze sigqoke sonke sihambe sishaye ulayini sibheke enkonzweni mase singenile nje enkonzweni igcwala indlu kucaca ukuthi ufile umndeni. Alright. Iqala indaba yonakale uma ngabe ugogo wethu ugogo 1 indodana yakhe endala okubhuti uma umdala ethola nomsebenzi. Alright, qala ekhaya supporter but wayengenakho ukukhetha. Wayesimebuya nento, wayenomkhuba nje omuhle wayewenza. Uma ngabe ethenga ngoplastic, mhlawumbe uma ethenga izinto eziwu2 zakagogo 1, aphethenga eziwu2 zakagogo 2 kanjalo. Enzela ukuthi kungabi nokukhuluma, wayefuna kahle ukuthi aqhube ubudlelwane buqhubeke bubu right kanjalo. Alright. Hayi kube right. Kuthi makuhamba isikhathi kuqale manje kube nezinto ezenza nathi sizingane sibone ukuthi hayi ngathi sekune tension phakathi kogogo. Iqala uthola ukuthi kuzoba nezingxoxwana nje esehlalelwa phansi eceleni. Kube kuthiwa kunezinto ezilungiswa, kunezinkulumo ezilungiswa. Uma usuyilandelelisa usuyilalela kahle uthola ukuthi inkulumo eqhamuka ngogogo 2 bekuyinto nje engatheni kodwa kunokuthi ayizwisise yena uvele wayenza indaba enkulu. Hayi singanake sije sikuyadlula. Aqale manje ugogo abe nendlela kuthiwa ugogo 2 avese benokuthi vele hamba kanti besijwayele uma bedolobheni bahamba bobabili. Mhlambe mabe yaphi baphelezelana bebezwana inkulu impilo thina sikhule siyazi ukuthi bayazwana. Bese sisho nathi hey ngathi nathi mekwenzeka omunye wethu ngene esithenjini angene athola umuntu abazozwana naye njengogogo 1 nogogo 2. Alright. Sithi sabheke lokho aqala manje ugogo 2 uthatha uzovela avuke ageze ahambe angatshela umuntu ukuthi uyapi abuye. Qala manje ugogo 1 abe lezinto aphaswa aqale sehlale complain amangalona ikhanda yinyawo ehlabini alisi ngaphansi. Ayi singayinaki lento ukuthi ngokonkonzo uma ufika enkonzweni uyakwazi ukuthi uthandazele unika amanzi ubuye ugeze ugqume ngamanzi just enomkhulekile ezayoni kwenziwa njalo bazoyazi indaba esizayona abakhona ezayoni. Alright. Sisabheke lokho kugule ugogo 2 kodwa ukugula ongayikho ukuthi kusemzimbeni ukugula okufana nokuthi kuhleli uthola uzobhonga abhonge. Umkhulu wayenendlela yakhe wayewazi amakhamba. Umkhulu wanendlela yakhe amthatha amngenise endlini yangenhla amshisela impepho enze whatever kwenza lapha sasuke singangenanga ngithina kodwa wayekwazi usephumise right. Okuthema kusuka waphe vele ukuthi sengazuthi ugogo 2 unedlozi. Ugogo 2 wayengafuna kizwe leyo nto wayelokho ethe lokho ebeke phambili ukuthi uthakazwa ugogo 1. Ukokuqala engabe mnandi ke manje ekhaya sekuvela lezo ndaba zokuthi uthi ebantwini uthakazwa ugogo 1 ufuna akamfuni lapha ekhaya. Alright. Qala manje kube noqheko sikunderstand ukuthi vele egcineni uma njoba sebenukana ngoba uma ebuzwa uma behlala phansi nomndeni bekhuluma akakusho lokho kodwa izinkulumo zikhona ngaphandle. Alright. Hayi iqhubekeke lento yakhe ukulokho ebhonge ethi suka ebe elahleka. Ngiyakhumbula ukuthi kwavele kwavukwa kuvuliwe endlini yakhe kukhombisa usikadelele kodwa akasonganga engekho. Ekseni. Hayi
sithi sisabheke lokho kusabatshazwa lokho kusaqalazwa kusabuza ukuthi konje singathini kungena ingane igijima ithi hayi sanibona bengize kubantu abadala sibakhombisa ukuthi besunywa umama ethi asibuzeni ikhona kwasibanibani la ekhaya sho isibongo sasekhaya kuthiwa uthi angizosho ukuthi uma wala ekhaya ufike ebhonga lapha ekhaya ekuseni kakhulu kukuphi ekhaya na ichaza ingane bese umama vele owumelaphi umama unamathwasa ayi kutshela umkhulu aphuthume khona kuyobhekiswa njani afike athola ukuthi ke ufikile wafika la wabhonga wafuna izinkamba okuthile okudliwa umuntu osuke ethwasa bazokwazi abanyisi wafuna lokho wabasho ukuthi bamchazele nezinto afika zisho ngoba ufike esedlozini ufike ngesikhathi usuke ephuma lapho usuke control idlozi izinto umfaka alright bese ke hlala phansi ke kukhuluma koyenza njani o alindo azabe right abuye ingqondweni abe umuntu bese yachazelwa ukuthi okay ula ekhaya kwasibanibani njengoba ufike la ekhaya kwasibanibani ulethwe idlozi kanje idlozi kufanele uthwase kuthiwa seseside isikhathi kungakho isikhathi esiningi unokugula nokungazwani nabantu kanje idlozi selifuna ukuthi uthathe umsebenzi walo alaphethe athi ayikho leyo nto athi nje alikhiphe ngembaba athi ugogo wani uyena umfake uthe wathi yini wasudukaneza umfaka udukaneza ufuna ukuthi aphuma phele lapho khona izosana nomkhulu yedwa lapho usho lento ugogo 2 khona ugogo wani ukhona imphatha yabo ugogo wani akhale hayi athi umkhulu hayi akusona isikhathi sokukhuluma manje uma ngabe usola lokho kulungile asisuke ke la ngoba ubona ukuthi la bayakhohlisa asiphume siye kwenye indawo komunye umuntu omelapha ehle siyobheka okay hayi bese ugobele ba advise ukuthi ngoba imoya isanje mina bengizothi hambane niye ekhaya kwanamhlanje nizama ukwehlisa imimoya ukuze uma senivuka ngakusasa niya komunye umuntu ehlisa imimoya yobe siyehlile nangempela sababona sebeyabuya mabebuya akekho okhulumayo ayekho okhuluma somnye bahanje endleleni kuthule nalo ubhekale ubhekeli hayi bahambe baze bafike kanjalo ngakusasa kuvuka kuhanjwe futhi kiwe lawo awayiwe khona afike lo muntu ashinto efanayo asho ukuthi idlozi la gogo 2 liphakeme selifuna ukuthi aqale manje edla inkamba asase umsebenzi hayi kusho ukuthi aqale angathi uyehla manje uyabona ukuthi umuntu wesibili lo bese umkhulu emnika ilungelo ukuthi uma ubona ukuthi nalo akasho khona ngingakunika imali uhambe wedwa uye kulo ozoya kuyona uyozwa ukuthi kuthiwani hayi athi hayi cela ukuhamba naye umkhulu bahambe baye umuntu wesingaki wesithathu fika umuntu wesithathu afika ashinto efanayo hayi bese kuyila afikela khona into ukuthi akavumi kulungile uzohamba uyothwasa kuphi la idlozi belimise khona hayi kuhanje ke kufike kushoxoliswa ukugobela lo kuvunyelwana ukuthi hayi uzobuya ke ezohlala adle inkamba hayi ahambe ke nangempela ayohlala kwagobela adle inkamba esikhulu lezo sisimo sibe right saba wes makufika lapha ya yena uya lapha yana ngeenga akayi ngokuthi hayi ngiyothwasa ukuze idlozi lami libe right nami ngibuye ngisiza abantu uya ngento ethi ngifuna ukuyofunda imithi emibi ngibuye ngisha ngoba kuye ekhanda lakhe kwakuduma ukuthi ugogo 1 ngeke nje yena ukuthi usengene idlozi manje emdala ulala ngamngeni ngane eseyingane yabo imibuzo thina singese siphendule kodwa ugobela wakhe memphendula ingena ngalapha mangala okay ahambe afike lapha adle nje inkamba ngicabanga ukuthi 2 weeks ehleli lapha kungekho nje izinto esizizwayo kwasesontweni lesithathu laseLeopold mangikhumbula kahle wafona ugobela wacela ukuthi umkhulu nogogo 1 bafike bahamba then mabefika lapha ugobela bahlalise phansi abachazela ukuthi ubona idlozi la gogo 2 linezikhalazo unenhliziyo embu ubambila ngithi ngokwesintu noma ngokumthetho wokuthwasa ngazi ukuthi ugobela uyakwazi ukubona uma ngabe ubambe inhliziyo bese amjesi kufanele ngabe kudlulela khona isigaba ongabe senziwa kodwa asikwazi ukwenziwa akakwazi ukugqokiswa ngokuphelele ebambe inhliziyo ngoba uzogula
wathi kuyingozi lokho ngakona ukodwa bengazi kumlikele etheni mhlawumbe idlozi limshaya mhlawumbe agule noma alale phansi. Bese ke kuthathwa yena, uthathwa umkhulu, kuthathwe ugogo wa2 uphunyelwe ngaphandle kuyokwenziwa inhlambuluko. Abe umuntu ongathi uyabhodla asho wathi cha akukho ukutheni ukuthi ubesena lento enhlizweni yakhe ukuthi uzitshela ukuthi uxoshwa ugogo 1 lapha ekhaya. Mhlamba akafuna bekhona ufuna salad asho ugogo 1 uthi hayi angikwazi ukuxosha, anginanqa nawe ufike la ekhaya saphathana kahle akukho ongadalisa ngifuna ukuxosha. Kube ngathi kuyadlula. Hayi athwasa umuntu impela zihamba ikhathi iqala indaba the more elokhu eyifunda imithi. Uma ifika lapha wafika wajwayelana nelinye ithwasa, amanye amathwasa ayengalizwisisi ngoba lalinezinto elalizenze lazingezinhle. Afika wajwayelana nabo. Ngesikhathi uGobela bafundisa imithi yokulapha bona ngala eceleni sebene exercise labo ababhalelana khona ukuthi uma wenza ukuthi wenza ukuthi uGobela uzwalibamba kudala. Kwaphoqa ukuthi ke makuvela ukuthi lo muntu akasenzi into ayizele waswakaxoshwa. Hayi bizo omkhulu aphindele khona atshela umkhulu ukuthi athi uGobela cha ngithola nginenkinga manje idlozi lami engisebenza ngalo liya complain umuntu engilethile. Ngimfundisile imithi yokulapha kodwa yena eceleni uzifundela eyakhe noma uzihlanganisela eyakhe. Uma angithi uma ngabe uGobela ekufundisa ngiyabuka ukuthi ufika kufundisa ukuthi nokuthi ukulapha ngakuso, ukuthi nokuthi ufa yabo into enjalo. So benzela ukuthi wazi yonke uhlobo lokuthi mefika umuntu kuwena ephethwe ukuthi umlapha ngakuthi ukuthi ukuphindisela ngokuthi emuva. So yena ubamba emibi adedele emihle. Shaya isikhathi uthi ayi uGobela athi ucela ukumdedela. Hayi kabi kodwa wenzela ukuthi ayekhaya ayobuka noma ayozicabanga ukuthi ufisa ukuqhubeka ngokwenza kuphi kulezi zinto ezithu. Oh hayi ke kwaba lapho kuphela khona ke injabulo ekhaya. Mayifika la ekhaya qale manje la ekhaya kube nezinto ongaziqondi. Okay. Day 1 efikile cha kwaba right walala endlini yakhe wonke umuntu walala. Wavuka ekseni ngakusasa wahamba usuku lonke waze wabuya ntambama. Wabuya wayongena endlini yakhe wangakhuluma namuntu. Qaleke manje inkathazo la ekhaya. Sekuneyikhova la ekhaya njalo nje ntambama sekuzwakala isikhova. Hayibo. Sekwenze njani manje? Ngoba isikhova la ekhaya asazi akuyona noma ke ngoba phela emakhaya mhlambe ziba kodwa akwazi ukuthi singafika sihlale kulesihlahla namhlanje sikhale nangakusasa sibuye sohlala semisihlahla sikhale ngesikhathi sifanayo. Ayaqale kumkhulu ayebuke le ndaba sayibo kwenzakalani. Ugule umamkhulu mayigula ugula ngento ongekwazi ukuyichaza kodwa kwakusekuseni. Makusekuseni kuyavuka njengenjalo bayavuka kogogo bavuka ngo5 sesibabuza nivuka niyapi ngo5 uthola ukuthi umuntu nangu sevusa esigcekeni seshaneli igceke. Uyazi ugogo 2 ukuthi ugogo 1 vele wayithanda ukuvuka. Yavuka ugogo 1 uvula umnyango uyaphuma. Sithi siyezwa fu. Kodwa Nkosi yami hawu. Masiphuthuma uwile ugogo ukuwa ongeke ukuthatha serious kodwa mayevuka isandla sakhe sesithe. Sisabheke lokho sa ugogo wawo isandla saba kanje kwenze njani nini gogo kwenze njani angazi ngithe mengiphuma nje la kwangathi ngigcobe yabona umnyango wasekhaya unezitebhisi uthe kuba phansi umhlabathi sesitebhisi kodwa zithi nje 1 2 mawuphuma ugcobe isitebhisini sokuqala ugcobe kwesesibili sigcoba phansi. So yena uthe megcoba sokuqala akazi ukuthi wasigeja kanjani sesibili kodwa usijwayele ihlala eseqa wawake. Igobe kanjalo ke isandla sikagogo akhale ngeinhlungu kube ngathi uhlangosi lonke ngaleso sikhathi lubanjwe inkwanto. Manyazo mkhulu nangu ugogo ewile phuthuma omkhulu aqukulwe ke phuthunwe naye vele kuyiwe naye straight at least
umuntu wayeseduze kwakuyena ugobela kaGuguthunga. Mangena vele athwala izandla ekhanda ugobela kaGuguthunga athi hawu kodwa Nkosi yami bambeke. Qaleke manje ugobela ichaza ethi yabona njengoba ugogo lo obela ehambile la ekhaya ingoba besenza izinto ezingekho right ngadecide ukuthi ngimdedele ngoba ubengasayilandeli imithetho yedlozi kodwa akukho kubi mina engamfundisa khona okungahambe kuze kufikela okungenzeka ukuthi uphume la noma unabanye abantu azana nabo eceleni asho ukuthi ugogo ushawe ngohlangothi. Qaleke indaba manje ugogo seshawe ngohlangothi uhlangothi lwakhe alisasebenzi. Qaleke manje umkhulu asisanganelwe ikhanda la ekhaya besazi ukuthi siphila kahle sonke siyazwana akekho nenxa nomunye umuntu asazi manje umkhulu ukuthi into asizoyithini le. Alright abuye ugogo nezinto asetshenziswele kuqale manje la ekhaya kube nento esizothi umngcele. Masithi umngcele sekufanele nathi sayilimisa ukuthi ngoba sesihamba sigcina asafuna ukuya ngale ngoba sazi ukuthi lento ngoba into eshaya ugogo lo ugogo wani kuthiwa ibithelwela eminyango manje asafuna lokho siya ngale ngoba sazi ukuthi yini umkhulu futhi naye akusekho lolu ukuthi aqonde lo muntu amxoshe ambiza ambuza ukuthi kwenzakalani ngabe konke kuhamba kahle angamtsheli ukuthi kuthiwe lapha athi hayi kuhamba kahle athi kodwa manje ngibona kulamalanga nizwani njengoba sekuze kufika la kwenzakalani athi hayi yena kana lutho futhi angabuzwa ngoba yena wathathwa wayolahlwa esangomeni kwathi uyothathwa kudlalwa ngaye. Qaleke kucaca ukuthi kanti kahle kahle inkingi ikhona la ekhaya. Qale kugula yena umkhulu agula umkhulu aphase into singathi yiphiya ngoba wayevele ayi futhi ngiphena amanzi kusho ukuthi kwakuyiphika. Hawu sikuxeke manje ngala gula ugogo ngala umkhulu. Alright aguleke umkhulu kushintshwe manje kungasayiwa kulogobela kulandwe ubaba owayeke wasiza kuguluma mdala. Ubaba oseswazini wayeke wasiza kuguluma mdala ayivele kulandwe yena. Afika lo baba bandla yena into yakhe ayazi. Afike lo baba mayifika la avela aqonde endlini kamama kagogo 2 aqukule isikhwama nje sasikhona lezi khwama lezi abantu abayibiza kwasini yabo lezi khwama ngathi ziyisaka lezi okwakulayishwa kuzokudala mawupakisha into zakho ukhonze ekhaya phume nokhonze ekhaya lo khonze ekhaya unazo zonke izinto zikagogo 2 abahambe nazo entwasweni bese ekhipha into abasemakhaya bazoyazi lento mangichaza igula lento yakhiwa ngento ngeswela iswela lazi iswela uzolazi livuleke la laseliyomiswa laseliba lento eyigula uma ithatha lento eyigula eyithulula kanje kuphuma izitapixi zemithi kuphuma indwange yabona ingubo zikagogo 1 zenkonzo zazisikeke kanje sithetha magundane kodwa kutheme sekutholakala lezi zindwangu phakathi kwathola kwabonakala ukuthi cha ezani lezi zinto na ugogo 1 lapha enkonzweni ube umuntu onesiphiwo esibiza abaziyo isithunywa mune isithunywa uyakwazi ukuphupha into mezokwenzeka ukuthi hayibo ngiphupha ukuthi bese qala nawe ubheke ukuthi kusho ukuthi khona ungahambi kahle ubekwazi ukuthi mayisenkonzweni mayikukhulekwa aboniswe izinto so ngokuthatha kwalezi zingubo zakhe zisikwa amakhona zenkonzo yonke lezi zinto esiwazi afaka la uqale wavalwa ngokuchazakala uqale wavalwa ukuthi isithunywa sakhe sivaleke angaboni lutho 1 amaphupho avaleke 2 isithunywa singaphakami 3 wayena nje angasoli lutho la egcekeni kwagqitshwa nento egqitshwe khona la owawa khona eminyango kwacaca ukuthi hayi kusho ukuthi la ekhaya sisekude ukuphumula ngoba phela lo muntu esikhuluma ngaye nangi la egcekeni ayekho kude kwacaca ukuthi sisakude ukuphumula la ekhaya ngoba phela manje sekugula umama ugogo 1 ugula nomkhulu. Alright afike ke lo baba bagcabe umgcaba ugogo umgcabe nje uhlangothi lwakhe yonke indawo asinike izinto ukuthi simthobe simphuzise
bese ethi umkhulu ucela ukuthi ugogo 1 ugogo 2 ayengasekhaya